Friday nami ngumuntu phela I need to do things. Ngiyokwenza nezono ngoba ziyagezwa. Angifuni ukuthi kugezwe izono la sengilongibhanyaza amehlo la ngazi ukuthi kuzogezwana. Kuthiwe hayibo phela kanti ubuzelene esontweni lama-Easter uba sogeza izono. Bhanyaza amehlo manje mina ngazi ukuthi ngizothi ngigezwane. So ngiyaphuthuma manje fanele ngiyokwenza izono ukuze mase kugezwa nami ngibalwe nabageziwe. Ngoba it will be very unfair ukuthi imvana yafela izono zethu ukuthi sigezwe izono. Ngiyafika mina nginazono. That will be very unfair, guys. I can't do that mina. Mina ngiyakholwa uNkulunkulu nendodana yakhe nomoya ongcwele. So ngeke ngikwazi ukuthi mase kuthiwa kuyogezwa izono ngiyafika ngilongibhanyaza amehla anginazono. Sekuyagezwa ngizogezwane nginganazono. So ngicela ngixoleleke. Ngisahamba nami ngiyokwenza izono ngoba the whole year ngikhohliwe ukuthi kuzi Easter ngakhohlwa nganibuka nenza izono nganibuka ngakhohlwa. So angifuni mase nigezwa ke nigezwe nodwa. Nami ngicela ukuyokwenza izono nje 2 or 3 not a lot 2 or 3 ukuze mase sigezwa ke njengoba kuyiphasika nami ngigezwe. Okay ke